you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Iyona le ndaba Nkosi. Shataka Santaka Mosi. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Oh, yes. Iyo le ndaba Nkosi. Mfundisi uNgcobo ngicela uzothandaza. Hayi. Kuwe Nkosi osibizele kule ndaba. Sikuye uNkulunkulu ongamandla onke sithele konke kwethu. Baba nabantwana bakho uNkulunkulu ongcwele ngegama lika Jesu waseNazaretha. Baba uthe Nkosi akekho oshiya konke kwakhe ezikuwena wena bese ungambuyisela ingalutho. Baba egameni lika Jesu waseNazaretha abanye bashiya ingubo uNkulunkulu ongamandla, abanye bashiya kade kufanele bakwenze banyukela kule ndaba. Baba sibonile uAbrahama enyuka noIsaka, uthe umenyuka naye uNkulunkulu ongamandla. Baba wafike wanikela entabeni yakho ngegama lika Jesu waseNazaretha. Nayi indumiso esiyinyusela kuwe namhlanje ekuseni mayibe yiphunga elihle kuwena ngegama lika Jesu waseNazaretha. Amukela ibongo, amukela indumiso, amukela ibongo Baba, amukela indumiso, amukela ukuhlabelela kwethu, amukela imkhuleko yethu, amukela inyembezi zethu ngegama lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu ogcwele ukuthi abakhulayo bayaphila egameni lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu ogcwele ukuthi asikho isifo esiyohlala kwabangcwele bakho. Siyathandaza sinyukele entabeni nabathandiweyo bethu Baba nabe ebhedlela Baba baphilise ngegama lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga Baba. We praise and honor your Father. Ukuthi akunasifo, akunasikhali esilolo labantwele esiyophumelela. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi zonke izifo uma sifika entabeni ziyalashwa ngegama lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga Nkosi egcwele. Ngiyona inkonzo aqhubeka ubongwe uthi usudunyiswa ubatshazwe ngoKristu inkosi manje naphakade. Shaya umuntu walizandla. Haleluya. Wakithi kasi esiphambanweni ingakho wakithi kasi Angithatha leli thuba bazalwane ekseni ukunamukela kuyo intaba kaNkuluNkulu. Mhlambe ngaphambi kokuba nginamukele kahle lezi ituloenizibonayo la sizoye sibekela abefundisi abagcotshwa ngokubahlonipha nomama abagcotshwa egameni lika Jesu. Siyacela mengabe bekhona entabeni akhona esontweni asinawo ama-asha. Akekho ozoloke ethi woza mama uzohlala phansi, woza baba uzohlala phansi. Kodwa kakhulu suke sizibekela abefundisi lezi hlalo elapha ngaphambili.
Angithathe leli thuba ngibingelele bonke abefundisi abakhona nomama egameni lika Jesu wase Nazareth. Ngibingelele abazane bonke, thank you abakhona namhlanje kuyo lentaba uNkulunkulu asibizela kuyo. Ngiyathanda ke bazalwane ukuthi ngaphambi kokuba nginamkele ngisho lezi izinto ezintathu mase siqhubeka neprogram yethu namhlanje. Angifuni nje ukumemeza ngoba uNkulunkulu utheme ngabe zehlisa kimi wazehlisa ngamandla. Aw amen. Abaqala ukufika la kusentabeni yaseMaritzburg lapho uNkulunkulu asibiza khona last year ukuba sikhuphuke lentaba sizofuna ubuso bakhe. Ngiyanibonga ke nina bazalwane ninoke la khuphuka njalo since saqala ukukhuphuka nangaphela amandla. Uyabona ke into yomthandazo ayifani nento yasesontweni. Into yomthandazo ayifani nento yeconference. uNkulunkulu ke kade ngila on Monday ebusuku kuyo lentaba wathi uNkulunkulu ake ngikhuphuke nje ningangafiki ngedwa khona izinto afuna ukuzongixoxela zona. Khuphuka ngeza kulentaba I think it was around about 8 o'clock ngila on Monday siqala ifasting. Uma ngifika kulentaba ngisakhuphuka ngizwa kungathi khona abantu abakhulumayo phezulu abathandazayo. Hayi ke ngijabule ngithi awunkosi ngiyabonga ukuthi khona engizobafica ngithandaze nabo. Mengifika ngifika kukho umuntu kodwa intaba le igcwele umusi. Aw amen. Igcwele umusi oyisimanga ngashaya uvalo ngacishe ngashaya phansi. Mengifika kulentaba ukuthandaza kwami ngaze ngathi ngatshela umuntu umfundisi ngehla ngathi hey mfundisi yazi uJesu ikwakuyiskill lesi aye naso sokuthi akhuphuke nalabafundi abathathu ngoba awuthandazi wedwa entabeni. Aw amen. Nawe kwakhona into eyehlayo uma isehla lento uNkulunkulu wangitshela nazi izinto ezu3 ezizokwenzeka engifuna ukuthi bazalwane nihamba lentaba niziqaphele lisho ukuthi umfundisi wazikhuluma lezi zinto. One uthe into yokuqala ezokwenzeka kuzohlungwa amakholwa asontayo naphendukile kulesi sikhathi. Kulesi sikhathi sekuyisikhathi sokuzohlungwa. Nizobona bazalwane nalabo kade sibathembile nalabo kade sibaziyo ukuthi bayakholwa khona ishift ezokwenzeka endlini kaNkulunkulu. What in manje we are not in the church as usual. Ngithe ngisathandaza kusenjalo wathi senza nje senza in the spirit. What is sense in the spirit? What mongabu senza uyeza ukuthi umhlaba awusafani nendlela okade uyiyo. Umhlaba usafani. Umhlaba usafani. Wayesethi ke abazalwane ngivusa uhlobo ekuzofana nento enzeka kuEnoch abazohamba nami baze bangabonwa. Uhlobo athe uyalivusa uNkulunkulu kulezi insuku abantu abazothandaza bafuna uNkulunkulu baze bangabonwa. They will walk with God baze bangabonwa. Hallelujah. Hayi ngoba ibandla livuke manje lizwa kakhulu ukuthi izwe lithini then ukuzwa uNkulunkulu ukuthi uthini. Number 2 bazalwane isinto uNkulunkulu ayishilo 1 ukuthi kuzovuka uhlobo labantu lizohamba noNkulunkulu ize lingabonwa. Okwesibili wathi kunabantu emshadweni akade bengabathola abantwana. Ekhuluma uNkulunkulu wathi kukhona into afuna ukuzoyenza kubantu abakhuphuka lentaba abangabathola abantwana besemshadweni wathi bazoconceive. Hallelujah. Labo abantu bazofakaza kulentaba le bazofakaza. Asebe neminyaka bengabathola abantwana wathi khona ipain engifuna uyizwe udlule kuyona ngoba into engizoyenza abantu bazoconceive emshadweni abanye baconceive izinto zami zakamoya. Wangidlulisa kwipain enzima engifundisa leyo nto ayikhulumile. So bantu abashadile get ready. Khona uNkulunkulu into afuna ukuzoyenza. Khona uNkulunkulu into afuna ukuzoyenza. Okwesithathu akushilo
Mase bazalwane ngiyanamukela njalo entabeni kaNkuluNkulu. Ngiyanamukela entabeni kaNkuluNkulu. Okwesithatha kushilo umprofeti into ayikhulumile dokotela ukuthi lesi sikhathi lesi esikusona njengamanje isikhathi se-witchcraft, isikhathi sobuthakathi. Lesi sikhathi lesi wathi abazalwane bazoba convinced ukuthi babuyele ezintweni zamasiko. What they will be convinced. Wathi izinto ubunzima wathi ubunzima akufake kubazalwane uzohlukanisa abanye bazobona izinto zamasiko kuyiyona option then uKristu. Nizofakaza mhlawumbe umuntu seke kwafika umuntu wathi uyayibona lento ayisebenzi kodwa kuzame wagcina nini abadala uyigcina into abadala wathi abantu kuzongena umoya okuba uzoba confuse mase babona ngathi abadala bayasebenza mase abantu abaningi bayahlungeka bahlungekele kwabadala kodwa wayesethu ngikhulume nalentsali ningavumi bazalwane ningavumi sekuseduzane phambili useyazwekala izigi zakhe seziyezwakala khona into azoyenza hayi ngoba imali bazalwane usathana uhleli phezukwayo imali ukuthi abangcwele bengabi nayo hayi ngoba kuzohlungwa amakhono mina bazalwane ngi-excite yiningi lenu la entabeni kodwa ngi-excite ukubona abantu bekhuphuka le ntaba behla bengasafani. uNkulunkulu useyivusile intaba ziningi siyambonga uNkulunkulu kodwa ngiyakuthandaza wami ukuthi lezi intaba zonke azimmeli uNkulunkulu. Singadlali isonto nasemthandazweni. We are not here to play church.